esibhedlela nabo abayazi ukuthi bathekini labantwana laba baphume basesebancane. They couldn't make it. Isho. There were 2 girls. And then from there, uGayi besekaphumekile. Besekaphumile. After udedi ama children bam bekasaphumile. Ngiyamthanda. Even if sekakublame athi wenza ukuthi abantwana bashone still. Ngiyamthanda. I don't know. Ngiyamthanda. So when you enjoyed ukuthi uyakushaya? No, I didn't enjoy that. Bengifela uthando. So that was before. Yeah. So kwenzakalani ke ukuthi that was before relationship yenu kwenzakaleni? Wafika adakiwe amanzi angawazi nokubambezela wathi wangishaya ngamphusha. Kanti kumphusha kwami uba ngekhanda. Ngabona igazi. Ngiyanibingelela babukeli bethu abahle, ngiyanamukela ku-show yethu Untold Stories ngaphansi kweRuma Monga. USimphiwe wakwaNgcobolona. Uma ukuthi ubungaka-subscribe ngicela ukuthi usubscribe, ufollow, usharele bonke abangani bakho. Angihambi-ke ngedwa namhlanje, ngihamba nesivakashi sethu usisi wami. Sawubona sisi. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi, kunjani? Ngiyaphila. Ngisacela ukuthi usichazele ukuthi ubani, ubuya kuphi, kwenzakalani? Imonhlanhla ngibuye eThembisa. Okay, kwenzakalani size sibe nawe namhlanje sakuvakashela? Mina bengine boyfriend whereby bengisahlala kithi. Mangihlala kithi kanjalo bengihlala nomama. Okay. So umama every weekend bengangekho ngaleso sikhathi. So lo boyfriend bekazolala kithi every weekend. Yabona ukuthi le ndaba ukuthi ayisebenzi, kungcono mina ngithole iroom. Umuntu lo yakade angenzela yonke into. Yeah. Yeah. Bekumnandi like umuntu like mangicela lento encane uyanginika. Okay. All this time. Beka umuntu o there for when. Always. Okay. And he will definitely make sure ukuthi ulala kwakithi. Oh, ngama weekend umama makangekho. Ngama weekends umama makangekho. Okay. And then athi yena ukhathele ukuthi alale kimi ngama weekends, so kungcono ahambe ayongirentisa iroom. Makathi uyakurentisa usho ukuthi uhlala nayo or ngihlala ngiyi-1 mara yena uzofika makathandile. Okay. Ngoba the relationship nami noGazi bengekho yi-1, bekahlala nomuntu besisithembu. Oh, benisithembu. Yeah, besisithembu. Like isithembu sikanjani esomjolo bekashadile nalo ya or nakashadanga, bekahlala ne-girlfriend. I-girlfriend eba pregnant, so i-girlfriend always my pregnant ihlezi ikhala ukuthi unama-pain iking. So uGazi bekhathele ukumassage. Okay. Ari ubatlani na. Okay. And then that's when I went through. So wena kuyo yonke lento lena kwenzakalani relationship yakho? So move in noGayi kwenzakalani? Okay, uGayi ungikhiphe kithi wathi ngize la emrenteni. From la emrenteni umuntu ukuthi akasafuna ukuhlala no umfazi wawuqala. Sekafuna ukuhlala nami. I was like, no, you shouldn't do that. Mina wena uzongivakashela ngaleso sikhathi. Okay, he did that. Sa end up siprekisana, ngapreka ngabana abantwana bama-twin. Okay. And abantwana bama-twin bengazi ukuthi mina abantwana bama-twin. Ikusasa kakhona bethansi gore ke esoneni ne. All right. And then mina ngaba nama-pain 2 minutes izolo kwakhona. That was before. Babani? Okay, sorry. And then okay. And then nangizwe chance gore ke kosoneng I couldn't. Ngoba the following day I had to go to Sona. Mara ngaba nepain encane ungayi-understand ukuthi yeyani. idinveli abantwana basaphila ngiphephele kuphi ekhaya endlini la bengirenta khona.
So pregnant. Ngi-pregnant. So uyadeda manje. Sengiyadeda How manje. many months? It's 5 months. Kwenzakalani esibhedlela bathini? Esibhedlela nabo abazi ukuthi bathe kimi labantwana laba baphume basesebancane. They couldn't make it. Isho. There were 2 girls. Ngiyaxolisa. Bona ngoba makitswale bona konhlungu. Mangicela ukubhebhela endlini bebayi2 girls. Bebaphila masifika lapha bekafuna ukuthi ngiye lapha esibhedlela nitshwanetse gore ke ko Johannesburg so that babanike oxygen yakho. Okay. So because uhlala uyi1 ubani lokutetisayo because uyi1 endlini? uRasten. Bengitetisa uRasten wami anginceda ukuthi ngitete. Oh, umastand. Okay, wakutetisa. Bangitetisa mara the khona ngoba akwazi ukuyikhatha and then I had to hold those 2 children kanje isasela and then ngihambe nabe esibhedlela. Okay, waluza abantwana. Ngaluza abantwana and then labantwana laba ngithi ngiyabathatha ngizoba bari no you can't. Basesebancane bona bazobashisa. Ish. Yeah, and then ngabuyela kuphi? Ngabuyela ekhaya. But I'm still in a rental. Okay. Yeah. And then from there, ngabuyela ekhaya ngahlala kokukwaka 3 months, mara ngibhadela rent ngahlala lapha ya. Uyayibhadala wena noma ugayi uyibhadala? Mina ugayi bese kaphume kimi. Bese kaphumile. Bese kaphumile. After udate ama children bam bekasaphumile. Kwashona abantwana waphuma. Washona abantwana baphuma kimi. And then I had to pay i-rent. Mara ngahlala kuyo ngihlala gogo wami just to the healing process, you know. Yeah. Yeah. And then after that ngithe mangiceda ukuheala I went back to my room. Ne? Okay. Mangibuyela eroomini yami nangulo muntu uyabuya. Ubuya uza kuwe. Uza kimi. Okay. Uzongigwajisa. Ungigijimisa ejardini labantu ngamamesi. Okay, ngoba phela kunamaphoyisa wazama ama protection order. I didn't do that because I love that guy. Oh, bowuthandela ukuthi uyakushaya. Ngiyamthanda self. Angithanda ukuthi uyangishaya. Ngiyamthanda. Umastand wangiqosha ejardini lakhe. Okay. Maqeda ungiqosha kamjwetsa ka okay. Hence Rasten angiqoshile so. Kopa nna ungithusise dithwalo tsaka ka mo room. Kibele kae? Kibele ko kgetso. A re awuyele ko geno. A re tsamaye o dulaleni. Manje akasafuna ukubuyela ekhaya. Yeah. Okay. Ngahamba ngahlala naye. Manje uhlala kanjani naye cause yena ngithi uhlala nomama wasendlini? Umama wasendlini bobunto uthi yamvakashela ngaleso sikhathi uzobheka umntwana naye. Like the guy doesn't care. Okay. Let me be, yeah. Abon the guy ngathi beka nasathola amandla umsadi ona abon. Oh bese kathanda wena. Yeah, exactly. And then wa end up waqosha umfazi khona kulemkhukhu le baceda ukungiqosha mina. Uqoshe ecala yena. Aratsamaya. Yo. Atsamaya. Girl atsamaya lengwana. Gwa kenya nna ko mkhukhu mara okay a go dule. Ga dula mo sharp. And then the guy, I think he took advantage of me. O support ke nna o rubala gaka. Yeah. Yeah. So yaba gore okay. Now cause wena una utlong tlhaloganya. Okay. Yeah, utlong controller the wa batlang. Okay. Driver nna no. So wena ngoba unayo i-chance yokuthi ungabuyela ekhaya, why uhlalile lapho kugayi? Ngiyamthanda. Even if sekakublame athi uwe wenza ukuthi abantwana bashone still. Ngiyamthanda. I don't know. Ngiyamthanda. Wangishaya nge5 zaka July. Ne? Okay. Ngadumba ngaba mngaka emehlweni. Ukushayelana? Ungishayela angazi ungishayelani bekadakiwe liyena. He was under the influence of alcohol. Okay. Wangidumbisa and whereby
ka di-7 ka birthday. Yo. So azange ngizibone wayenzani bekanemkhukhu eyi-2 kule kade ahlangana nomfazi wakhe kune enye Uyawazi wena? ngiyakwazi. Okay. Besilala lapha emkhukhwini umuntu wakhe angisho. And then from there abantu bazobona ukuthi hayi ungishayile ungidumbisile basivusa laphaya bari tsama ubuthwalisa muthu. Wena wenza njani mase kumele uyombophisa? Ngavele ngavuka naye karariye umkhapha clinic before I needed J84 I get J88 yeah isn't it? Ukhashwa kuye ukuthi uhambe uyombophisa? Ngikhapha kuye ukuthi ngiye clinic icala. Okay. Yeah. Ngahamba naye eclinic angifika lapha nami endleleni kara ayiyo tabi bayibuya ngina ke tlo fola re so naganne gore retse. Me yena bekathi siye Pitori. Okay. I refused because asina mali siyodlana ePitori. Saye emkhukhwini yakhe ebisi2 ngaba lapho. The birthday yami ngidlela emashitini ama white. Esibhedlela bakulalisa? Azange ngifike nalapho. Sijike endleleni. Wajike endleleni? Niyaphi manje ngoba senijike endleleni? Siye emkhukhwini yakhe ebisi2 solala khona. Uyolala udumbile? Yeah. Okay. Sasifihla khona abantu bangidinga. Laba ngibonile ukuthi ngivuvukile and yibo bathe ngiye esibhedlela ngobophisa omunye. After 2 days abantu bangibhatla bampatla batla komkhukhu ola kethi ba directile ke mama. Mabafika khona kavele ka re kopothule aribuli mo. Wosho ukuthi yimo yes ngoba ngithukile noba ubhuti wami bekalapha ya. Wena uprotector ngiprotector ugazi ngoba ngiyamthanda. Okay. Kari kopa uthule mo aribuli next bavula umnyango kwakhahleliwa. Bascreama babusa uRasten wasemkhukhwini ebisi2 ukuthi bathi ba ara ke baqine 2 days ago. We were like oh at least. So when bahamba. So when you enjoyed ukuthi uyakushaya? No, I didn't enjoy that. Bengifela uthando. Bowufa phambili kuyobonakala phambili. Yeah, ngizobona phambili mara ukusalayo wena ngiyakuthanda. Okay, mabafika sebaya-screama bakhahlela umnyango baqeda ukukhahlela umnyango bayaphuma akusuvala lo mnyango de wobashiye ngakhona suyekela kanjani. So ubona banitholanga endlini ngoba sikhile. Okay. Yeah, I mean hospital case by that time. Nginesa uye. Oh yena uyakunesa. Okay. Kubuye round 2 kuza abanye. Lagato. Ay nhlanhla. Lagato nhlanhla. Angikho. Mara ngiyabazwa. Tu sathula futhi ke uthule. Oh uwe udirector uthi athule. Ngithi ayena athule. Okay. Ngoba ngiyasaba bazomlimaza. And awufuna limali? Angifuna limali and angifuna eKotronku. Ufuna beduze kwakho? Ngifuna belinalini naso. Ufuna kushaya? Bengafuna ukushaya ngifuna uthando lenginikaza lona. Okay. Makaqeda ukuhamba sekulate. Mama lapha like it's nearby yabona. Ngahamba karikwena bangikhapha no. Ra kwa mama ka ke ba nagana gore maybe ke shilo re go tsagalang sentse ba tseke ko clinic. Sa go mama a pitla ro right ka re a re bona o tshwang ka ra ikutlile ba rena le mpatla le reng gantsi a re bona o tshwang kopa o robala and we ba benghlala no mama kopa o robale ka re ngitsemang lala kancane empedeni kana gana re man ke shila o tsheka montle never I refuse ke gana I refuse ngathatha impahla zami ezinye ku mama ka re a re ke rautse ka re never tlo nkhele nna sina ngwana omnyane ke mogula ke le mkana ampulele ganti mama ka ke mbone gore o nsetse ka mo morago ha ke itswa mo ko ntlong hai ke tsamaya le kasi a ke tsebe ke ntshwetseng shabang ka mo morago ha ke shaba ka mo morago ke yo maolodi ka one red ka one pink
and then ngavela ka reveal ari yena wena uyamprotect umuntu wakho. ngiprotecta yena Okay. and sengimtshengisela story ukuthi hayi bathi baking ngibambile inkunzi ngibiye emjivini yena naye wakhuluma the same story and then we be like okay wena uqamba manga uthi bakubamba inkunzi ubuye emgrooveni. yeah ngiprotecta yena naye wakhuluma the same story mama ngampromise amaheba ampromise we were like okay angilgato dilali yena kari akudulili yena kilal chemiaka. So wena kini abazi ukuthi ukipitile but bayazi mina unhlanhla ngiso ngihlala kithi. Okay. Ngaphuma kuye uma already wajika ngaceda ukujika ngihamba ne boyfriend ngangena la abantu la bampatla kote kari wena itswa phuma so mina ngizophuma so ngifuna ukungena la abantu baba nebakokota ke ba botse gore ena you shouldn't do that ditaba tsa lena ke di batlisisa I did that. So makakushaya uscreama but abantu mabathi bazokusiza ungafuni so usuke uscreamelani because uya enjoy. Uscreamelani ngifuna ukwazi leyo part. Okay ukuthi ngiyascreama ngizwa ubuhlungu. Uzwa ubuhlungu. Yeah. But ukuscreama ngithi ukuthi udinga usizo. Ngidinga usizo mara sikamu ningamlimazi naye. Angalimali kulimale wena. Kulimale mina. Yide we uthando lami bekungakhona kuye. Makakushaya usuke athi ukushayelana. Ugazi like akafuni ngiphuza utshwala ne. Mara instead yena uyakwazi ukungithengela kona. Kutsho ukuthi ka bamprovoke though. Okay. Yeah, I guess. So uyavuma ukuthi uphuza utshwala mawunayi or akafuni mawunabanye. I think uprefera ngiphuza utshwala si2 endlini and akafuni umuntu lo abatla gore ngihlale endlini. Okay ngihlale endlini angina smartphone, akuna TV, yenzeni khwanti imkhukhu. So usiswami uhleli endlini awuna phone, akuna TV, akuna smartphone. Uyaphuma emsebenzini. Yena uyaphuma emsebenzini yohereza ngiyamazi vele shem. He will definitely make sure ukuthi angilali nginendlala nomntana akunamntwana naye. Abantwana bamathini bashonile yile bona la benginawo naye. Okay. Mina nginaye uloyi one separate mara I definitely make sure ukuthi ubeka isinkwa emntwaneni wami and then nami make sure ukuthi hayi anyeke ngivuke ngiphethe indlala anyeke I don't know ukuthi sengifela cold drink maybe. So wena bowuhluleka ukuphuma kulomfana lo ngoba beka support umntwana supporta nawe or usaba indlala? Hayi angisaba indlala ngoba nami ngiyakwazi ukuzenzela into zami emasayidini. I think maybe okay yayibona le freedom uyithola ngaphandle. Like you can smoke inside the house, you know. Mangibuyela endlini you can't do that. There's time ukuthi manje yakhiwa akusana umuntu ongenayo wangihlalo kanye anyeke ubheme endlini. Okay, so ubuyelile endlini kwenzakalani seniqhubeka uyakushaya uma stand ufuna ukunixosha uyakushaya futhi still uyamprotecta uya enjoya end up ukuphi ne relationship yenu? Stand salazi bisela amaphoyisa. Okay. Amaphoyisa wafika wamala yaza aze endlebeni yami angihlebela ari vele nhlanhla wangibophisa kakhana nithe kafela ka azange ngishapa nina kakhana kafela ka nazange ngishapa amaphoyisa yimi akusabela ngiyakhana never azange ngibhophisa azange ngishapa motho nalela nerihlala na instant nekile matsayena kibwa maka because uyamthanda ngoba ngiyamthanda. So ubhuti lo makakushaya kuyenzeka yini ukuthi akushaye mhlambe phambi kwalo mntwana wakho lo khona omdala kwenzakalani?
eventually mina umntanami angizi naye kuye. Niyadifala kuri istory angisho abantu babampona ikidumbile bayakithi. So umntwana ulapho naye uyazwa ukuthi ukwenzakalani. So naye uyangibuzisa ama question ukuthi mama kini mama bathi bakushayile kanti why so batlo choose boyfriend over nna batlo ngishiya nna ke sale mnyane so it's so sad. Yo, so wena umntanakho like bowukhona ukumtshela ukuthi no ungishayile or still uyamprotect? Ngiyamprotecta naye kira eyazanga ngishapa move nane bantshwara po. So sisami umntanakho like wena ufila ngathi awunandaba naye ukhetha i-boyfriend over umntanakho, uprotecta i-boyfriend over izinto eziziwa umntanakho? By the time bengicabanga ukuthi ngiprotecta i-boyfriend anginandaba nomntwana mari i-boyfriend iza kuqala. That was before. So that was before. So kwenzakalani ke ukuthi that was before relationship yenu kwenzakaleni? Ngoba sithe masemkhukhwini oqala wafika adakiwe amanzi angawazi nokubambezela wathi wangishaya mina ngamphusha kanti kumphusha kwami uba ngekhanda ngabona igazi and then I took my clothes and went out ngahamba. Wahamba as in like umshiya kanjani? Ngiya relocate like ngoba ngiyambona ukuthi akavuki ngoba ngimshekile but still ngibona igazi nje seliphuma ekhandeni mangicela ukumphusha athi uyangishaya wawela phansi ngathi ngiyamsheka akavuki and then I was so scared ukuthi ngizobanjwa. So uyena ukushayelani makabuya adakiwe ushayela? I don't know angisho bathi ngisigubhe esikhala kamnandi. Okay. Ngathatha impahla zami ngasifaka ebhegeni and then out. Uhamba uya kuphi? From Tembisa ngaya ePitori. Waya ePitori? So ukuya kwakho ePitori I had a friend there. Okay. Ngahlala nomngani wami ngamxoxela yonke into and then bangi-understanda and then nami umngani wami kanti ufuna ukungishisa. Ngathola umsebenzi ngasebenza mara ngiyabona ama conversation wakhe ukuthi hayi ufuna ukungishisa ukuthi kiye muthu ngahamba futhi. Still wahamba? Kahle kahle uyabaleka? Ngiyabaleka. So kwenzakalani ngobhuti lo wamshiya elele phansi, kwenzakaleni ngempilo yakhe? Mangizwa amahemhem abangixoxela ufile lo muntu like ushonile? Which means wena by the time umphusha wawa ngimbolalile. So awufeel guilty ukuthi mhlambe kumele ku-explainele umndeni wakhe? Even today I think this thing is isangihanta. Like isakuhanta? Ngoba ngikwazi ukulala kahle anyeke ulala uyazi ukuthi ulibulala umuntu, isn't it? So sisami yini into like ekulekelelayo ukuthi ukhona ukulala since uthi awukwazi ukulala ebusuku? Mangiphuzile I can sleep. So wena shuthi every day meleke uthole isip ukuze ngilale? Mhlambe akwenzeki ukuthi umcabange or awuna ukuthi ngingamcabangi every second, every minute, every hour I think about it. So I always make sure gore ene ke ipatla kae ko pele ga batho, you understand? Ngoba mangiyi-one nami ngathi ngavele ngilahlele ngekhanda ngifane naye ngimlandele. Umlandele kanjani siswami umntanakho? Kunabazali bami batla mhlokomela. Bomthanda kamampela shem? Uyena umuntu wami. Ungakhali siswami ngiyazi kubuhlungu. Siyaxolisa ukuzwa indaba ezibuhlungu.
Nizwile-ke bafethu ukuthi usisi wami bebem-abuse-a ngayo yonke indlela, bemshaya washonelwa yiy'ngane, still bablame yena. But yena akaqhubekanga ukuthi ambophise enzeni, wathi nje ngizolifela uthando. Bafethu ungaze ufele uthando, I'm sure lento yanamhlanje ibe yilesson kini ukuthi uthando akusiyo yonke into ongayidinga emhlabeni. So ngiyaxolisa ukuthi indaba ezibuhlungu. Ungakhohlwa ukusubscribe, usharele bonke abangani bakho, ufollowe, ngiyabonga.